ngiyafika eGoli ngizozama iphalishi. Iphalishi mase ngizameka bese ngithi mina engazi ukuthi kunento engasuki la. Konje ngizoshona phi mangabe ngiqalaza. Instagram is amazing. Ngiyambona lo dokotela uya post before and after. Kwasho ukuthi ngoba umsebenzi ungixinile bese ngifona ngaleso sikhathi kwakusaphila uBev, may her soul also rest in peace. uBev abambi phone bese thatsoyenza ama appointment like haya sithatha ama walk-in ama consultations. Bese ngithi ngizomisa kanjani ngangenza lelo hlelo ekuthiwa ingane yami. Ngenhlanhla kaNkulunkulu noma ngokuhlela kwaNkulunkulu bakhansele shoot on that day kanti la ngakhansela ngalo. And then I walk in and then bese ngigcwalisa iform bese kuthiwa you can have a seat. Intokazi ke iyenzile practice yayo nawe umuhlalo uyeza ukuthi uzoba muhle la. Bese yaqhamuka uDr Pet. Uma eqhamuka udlile ukotini, udla ishirt leVersace. Udle ayube udla ukotini. Udle ibhluke lakhe liwumbala okhanya kahle uphethe handbag. Shwi ungena officeini lakhe. Bese ngithi mina uyena dokotela lo. Kuthiwa uyena. Ngithi hawu wazi wangithanda uNkulunkulu. Ngizoba muhleke. Mangabe ngizokwenza umuntu osnatched kanje. Kusho ukuthi nami ngizoba snatched. By the way, njengoba ngivakashela ama-office akhe bathathu noma babili odokotela engababona. Ayehla amathemba enye insizwa mangibona isisicijile. Ngathi cha ngeke uzongisnatcha kanjani ma ukuthi esakhe sisicijile. Ngachazwa ibhodi yakhe uDr Pet. Ngathi hi doc, have I seen you somewhere? Athi yes. Any patient yami angaze ngangicheck and then you called in video. Ngathi yes, I know you. So can I touch your bum? What? Yeah. Ngathi so your stomach aphakamisa shirt. Ngathi was wamuhle. Okay, sort me out. Doc, I am coming here. I need to remove this fat. It's been a year. I am working out, but nangu umhlwehlwe ngasuki. Ngicela ungisize. Wathi phakamisa. Ngaphakamisa wathinta nezandla zakhe. Izandla zami awakhe zingikhumbuze zakhe. Wacofa isisu. Wasethi kuzofanele ngicheck ibhema yakho. I check udokotela bese I want you to cut at least 5 kilos. Uzobuya kanje nakanje ngithi manje inkomo engakanani. Athi I know i-receptionist izokuthinta ongakhathazeka. Okay? Bese ngiphinde ngibuye futhi ngithi doc wena ongena like wena osinatsha abantu. Yes, mina Ashla Seaman just go. Dokotela umsebenzi owenze kumina wawenza nakwabanye odadeyo. Ngiyacela ke doc. Isivumelani sasenzile. I don't know where's Dr Maditsi. Ngicela hlale ezweni ingcengce yami ngisafuna ikhuphu